Ngiyakubingelela mbukeli lapho ngasekhaya kama nguthabisa uqumba amaqumba laqumphise lesele lentaba. Bukhoma ngisemlazi kaG, emlazi kaG. Uzokhumbula ke icase kaGogo noSibu lo mfo okhubazekile nogogo wakhe abahlala lapha kuleya ndawo ongeke uzuzuyitshele nje ukuthi kuhlala umuntu kuyona. Mhlawumbe kumele ngibonge kakhulu ebantwini baseNingizimu Afrika ekwazini ukuthi masivela nento kanje bakwazi ukuthi baphose lokho okuncane abakuphosayo sikwazi ukuthi silekelele la singalekelela khona. Ngaphambilini igrocer sikwazile ukuthi siyithenge ngesikuvezeke konke but nje okunye siyakwenza behind the scene sithengile igrocer bayithola igrocer namanje siyaqhubeka futhi khona okunye sikulethile but okukhulu kakhulu siyahamba manje so sifuna ukuyolungisa indaba yelokhuzana yama IDs silungisa indaba yempesheni ukuze bezokwazi ukuthi baqhubeke baye phambili. Okunye futhi khona omunye umfowethu esithintene naye wathi mina ngingalekelela abafowethu ngingalekelela ngendawo ngingalekelela ngokubakhela but asazi ke noma mhlambe kuzokwenzeka yini ukuthi bakheleke lapha eMlazi but ukhona umunye umuntu esikhulume naye kwenye indawo futhi wathi hayi mina ngabanikeza site ekuthenini bakwazi ukuthi bakhelwe lapho kulo site but sekulele kubona ukuthi bona bayavumelana yini nalokho uyabona. So sibonga lokho nje ukuthi kukhona ilokhuzana inqubekela phambili esiyibonayo uyabona iloko nje sikubonga kakhulu ebantwini baSouth Africa nanokuthi makuthi bakhona abantu abasafisa ukulekelela balekelela. Ukhona umunye umfethu futhi othe yena uzosisiza ngokuthi afaka amabhedla guide lapho kulondlu mangabe siyakhiwe kuqhubeke kuye phambili. So sibonga kakhulu ebantwini abakwazile ukuthi balekelele nathi siyimisele ngokuthi siqhubeke siyiphethe ngoba sesiyiqalile. Sibonge kakhulukazi kusise kuyena wasibhalela siphinde sikhumbule futhi nekhansela sikhusike sakhuluma nekhansela la sichazela ke lokho elithela sichazela kona ikhansela namhlanje bekufanele ngabe sihlangana nalo la umfoko acela ukhumbulano wakacela ikhansela la ku ward 79 waseMlazi sikhulumile naye befanele sihlangane naye namhlanje ngenxa ukuthi emakhaya kunezinto ezikhona ezithize ebekade ehambele emakhaya akangakwazi ukuthi aqhamuke but ngiyathembisa ukuthi angeke iziziphele indaba kaSibu noGogo ingazange zizifinyelele ekuthenini nilibone ikhansela liyikhulumela lona ngokwalo but isihambile ibanga elide kakhulu ngoba seyifikile nasebantwini abakhulu kumasipala. So ke siyabonga kakhulu esizweni saseNingizimu Afrika siyabonga KZN yonkana wonke ama province abantu ababukelayo nasebantwini inkosi yami abanenhliziyo enhle abakwazi ukuthi baphose iChees Vivaneni siyabonga kakhulu. Namhlanje ke kukhona okunye okukhona la ebese sikulethile Sibu ungasondela ngapha khona besithi sikulethile la ilokhuzane le kunama rice lawo 25 kg about 2 impupho 25 kg about 2 kube no flour 25 kg owabo ikona ulokhuzana ukudla kweni lokho sinilethele ke madoda sizokushiya manje sihambe siyofuna ogogo bakephi ogogo kaG. Oh okay. Kwafika ulokhuzana usiswanithengela ngithi ukudla yebo malume yes mawulokhuza mawubuka kungakana nokukhona manje kusaningi malume kusekuningi ne yeah okay sizo-eda ke futhi nako okunye futhi sizo-eda. So ugogo uthe ukuphi ukaJ sihamba manje solanda ugogo uma wakho somthola mawucabanga singamthola lo buthu sebuyile ukuyohola manje ngoba khona umuntu osuzonitholela indawo kwenye indawo hayi la eMlazi endaweni yasemakhaya mhlambe ngilinganise kwazi eMgababa cha awukwazi mangathiwa ngitholele enye indawo kwenye indawo around la eThekwini ngaya khona yeah ningaya yeah ulalephi njengamanje ngale ekhaya kuyiphinda le phezulu noma lekezana le phezulu ulale noba mina uAsa soba u2 nipheka phi manje lapha sipheka kuPramastof wanithengela usisi wasithengela uma oh okay no siyabonga njengamanje siyahamba ke siyakaJ ne yeah okay isitifiketi sakho siphi singimina malume sikho yeah okay no bafa siyambeni asiyambeni ngicabanga ukuthi yonke into ihamba kahle asiyambeni nani ke babukeli siyakaJ siyobona ukuthi siyabathola nabantu esibadingayo.
Siyajika. Ngingabe ngazimelela khona ngala. Iyashibulika njalo. Oh. Over lapha. Ku Skip la thabisa. KF. Oh, sanibona. Sika F kama kaSibula sizobona uma kaSibu. Yes. Ukhona? Siyacela sondela vele. Mama kunjani? Siyaphila. Hayi kancane ma. Vele la qapha. Sis. Singake silinge senze njani sikuthuthe? Yebo. Angithi sikujwayela amasimba? Yebo. Sikujwayela amasimba ngokwenzani ngokunakekela izingane zakho? Sikujwayela amasimba ukuthi sinakekele izingane zakho. Awufuni sinakekele izingane zakho? Unqaphelani sisi? Unqaphelani? Angithi utsheliwe wathi izingane zakho ziyolungiselwa ama-ID namhlanje. Why ungezanga? Awuzanga ngani? Ziyolungiselwa ama-ID because sifuna ukuthi ikhole impesheni. Usibuthi ufuna ikhole impesheni. Ngeke singakushuthi sisi. Lutho kunamanga. Unamanga sokushutha. Cela uphakame ke sisi wami sihambe siyolungisela izingane ama-ID. Phakama ke sisi. Ngifuna. Awufuni? Yebo. Awukhulume nawe aphi uma wakho? Ma. Yebo ngifuna. Sukuma, uzosiza wena ngikubona. Ma, sukuma, yini manje waza pho. Ma. Ma. Hey mina ngimazi umuntu kanje Sibu. Ma yini manje mawulanga. Ma, sukuma ma. Phela nazi izingane zakho manje Nkosi yami. Ma, Ngifuna ngaza sukuma. Yini ongayifuni? Uzosiza wena. Yini ongayifuni? U-ID nje ma sukuma. Sukuma. Yini ongayifuni sisi? Sikucele. Uphuzeleni ngoba utsheliwe nje izolo ukuthi izingane zakho ziyokwenzelwa i-ID waphuzeleni. Bophuzelana. Sukuma ngoke sihambeni. Thina sidinga izithupha zakho ukuze izingane zakho zenzelwe i-ID. Sukuma ke sihambeni. Sukuma sisi. Sukuma ugqoke sikuhambise. Awuliswa sukuma. Sukuma. Ungabe nje serious lokho ukuthi ungathi utsheliwe ukuthi ngithula njengekhamera. Ma. Ambo sukuma. Sukuma uhambe ugqoka. Angithi unezingane lo sisi. Osibula aba nalokho komfana. Ngibaze. Manje simtshelile izolo ukuthi akabe ready sofika somlanja sokwenzela osibuka ama-ID kodwa simfica udakiwe. Nomuntu wakho uyaphuza bayaphuza naye? Uyaphuza. Esana. Umfowenu uyalamana nalo mfowethu ohlala la? Ulamayena mina. Ulamayena? Unemdala phambili. Uhlala nalo sisi? Bahlala naye. Banengane nabo yabo enye? Anangani. Abanangane? Hey. Umfowenu akekho manje? Ubukho usibhedlela limele izolo. Limele bephuziwe. Usemshile kwamanje. Uba isibongo wena baba? Uchili. Okay. Manje uyasibaleka ke phela manje sisakafuni sihambe. Solungisela izingane zakho. Angithi usibuya mbothi ukhubazekile. Sizama indlela ukuthi athole lokhuzane i-ID kuze ahole. Ngisho umakho la hole futhi umakho mzala athi ahole inhlobo. Ngibongile. Awuthi ngifuna ukuya lapha yona ntwana yakhe
Mayisi ngicela ukubuza. Uyafuna siyenzele ingane yakho i-ID? Yebo. Manje pho indaba ungalokhuza. Ulinyazwe yini ushayiwe emlonyeni? Ushayiwe? Ushawo ba? Ushawo bani? Uzanyelwa into yokugqoka phela manje. Uzanyelwa into yokugqoka khona sohambana. Da? Uzanyelwa into yokugqoka khona uzogqoka bese siyahambana. Akulinge. Yabo, lento ebayini Ibalulekile lento esiyizamayo. uyasiza ukufunda kwakho. Yo, Abanye ekhaya bona ngiyobona. hayi akho into ezolungala. Kuze kaphulu izolo ulimele udakiwe uthini manje akaze Maka wisi patient yazilutho buka usafizilutho ngoba hoyo patient Yes. Hayi uthi ngiphinde ngiyifake bafana nto ibambe kanje ngoba ngathi kuningi ongasitshela kona. kuningi kakhulu 100 Bayashayana la masebedakile. kaliwe lekhaya Kuyalo ngiyamuzwa ulimela umlomo. kaliwe Izingane zakhe ehleli ngalazidli ngisho ukudla. lutho ingane lencane ihlala ekhaya Ekaba yakhe nentombazane iyalosisa. incane lengane Iphi? ikhona Le ekhalayo. yona yasho baba la washangana washalethe sifike khona konke washo ibhada oyishela endlini Unayo sibuma wake ID yakhe. Unayo ID. Oh, anayo mama unamakhe kodwa ukhokho kanayo akanayo ugogo yakhe. sobanayo Nosibu akanayo. abanye ekhaya bahluphela befele ekhaya bahluphela bonke nje bahluphela ngoba ingane zizikumawazi la Yo, umfowethu umsayigqothe ngalezi umjwayele siswa noma akasimuntu umjwayele lo siswa la. yamazi hlala bonke lapho Umncenge phela sisa ukhulume naye ukuthi avume phela sihambeni. Impela nento yokugqoka gqoka isambe. Usukwazi into kanje. hayi Hayi inkinga manje evelele nayo manje. Dinga thina indoda yakhe manje ikephi isibhedlela ngesamshiyeni. Oh, bamgqokisa. Iphula isandla manje. Iphulwa yini? Ile ndoda yakhe iyisa. Ishayiwe. yaphuza Iphukile yavela phuka nje. Nami ngizwe ngisengiphume enkonzweni. kodwa awukhiphe bafazi ukuchaza funda Ngiyambona ukuthi ngathi unalo ulwazi. Awuthi ngikufake naye lokhu uzaneke la tata wethu. Usikhuza ngaba? ukulekhala Mina ngithandana nomfowabo walo baba lo. Bheka lapha na ke yabona ke le nto le uzokwazi umhlaba wonke. Ngithandana nalo mfowabo lo baba lo. Oh. Lo. umfowethu Oh, uthanda nomfowabo. Udumi. umsana Oh. Akekho manje seshaswethu yophanda. Oh yeah. Yebo. Kodwa nginalo ilungelo ukuthi nginyuke. Uyezwa lo sizakezwa lo mayitshela. Akezwa lo sisini methola imali. Le ngane ziyafuna nawe uyabuthinta uyahlala. Nami ngiyakuthinta kodwa nginazi ingane mina. Oh. Mina mfethu inangathi ungangisiza kuyona. U350 wami. Una ID wena yonke into right. Nginayo ID yami. Manje ID yami iseshaswethu. Kodwa mina ngibona ngathi la kule ndawo wonke umuntu uyashashwatha uma ekhuluma kunesimo sokuplaka nje sikhona. Mina i-ID yami iseshaswethu. Manje umana akafuni ukungibuyisela i-ID yami. Oh. Unekhadi lami kwayenzeka inkinga. Mina ngingakathandana no baba no. Ngisathandana no. Oh, umuntu wakho lapha. Unomjodo. Nangethi umuntu wami lo ngiyamthanda. Hayi. Uyayiqhenya ngawo. Shuthi usikono right. Ungakudakela mina. Ungakudakela manje. Ungakudakela manje. Lalela ubani igama lakho na sisi? Igama lami uHajira Nasari, Tracy Siraji Nasari. Hayi angisezwa lide kakhulu. Finish. Hawu cha Mina uHajira isibanga sami kaNasari. Mina mfethu
Isibongo sakho. Kodwa awukumele indawo lekhaya beyozathi. Indaba yala ekhaya ukuthi ubhuti wala ekhaya uyeyisa. Wenzeni? Akamhloniphi umphakathi wala ekhaya. Oh, umphakathi wala kini. Yebo akawuhloniphi. Awathi awusinqenzela usisi lo ngaphakathi. Ngicela ungene ngaphakathi ukhulume naye. Uyeyisa. Awungene la ngaphakathi. Uyeyisa lo mfethu wala ilokhu isandla sakhe siphukile. Uyeyisa. Kodwa ngathi uyajabula nje ukuthi uphukile. Ngiyajabula ngoba ngeswa lamadlebeni. Thina sifuna makasibuka. Uhlali uyabahona nakuhlali kuhleli ngale. Hayi ngena ukukhuluma naye. Mfethu, ngifuna ukukhuluma sonke story. Anomnakwenu vele. Yebo ngifuna ukukhuluma sonke story ke mina. Umfethu lo wala ekhaya uholela umuntu ogulayo. Oh. Akamenzeli lutho. Uhlali ngale ulambile manje. Umuntu ogulayo. Yebo baba. Uhlali kubonana lomfana lo hlali ngale. Uyagula lo muntu. Khona umuntu uhleli la. La ngaphakathi endlini. La, kulomthondo lo. Kunomuntu la? Kunomuntu la. Akafuni ukuba wenzela lutho. Imali yakhe uthatha uphuzo utshwala. Yanivule la sibona. Size ngokunye but kumele sibone konke phela makuvela. Kushani. Nangu Mfowethu. Usondele la. nangu mfethu. Uvule la. Kuyavulela. Ovule mnothi uvula nje vula umnyango. Uvula vula. Kunjani? Uhlala phansi la. Wefethu. Uhlala la? Wefethu. Hlala lapha phansi baba, hlala phansi. Sihlala kusona. Ukisema hlala kuyona. Kodwa uyamphokela. Uyapema? Uba igama lakho? Usiphamandla. Waba isibongo. Waqila. Umfowethu lo ohlala ngale uyini naye? Umbhuti. Ubhuti wakho? Yeah. Oh. Uyahola? Yeah. Uhola malini? Ayangazi wena waziyo. Mawuholela ukunikani? Awunika noma 20 rand. 20 rand? Enye imali uyenzani? Angwazi. Akayiphuzi? Angwazi. Webanana. Ukunika ukuthi mani ukunika 20 rand okwenzani? Cha, webanana khuluma iqiniso ukuthi ufuya uyayiphuza imali. Ngasho kanjalo phela. Uyayiphuza. Uyayiphuza? Yeah. Uyaphuza wena? Ayaphuza. Kuthiwa ababili abantu abakhubazekile abahlala lekhaya abaholelwa uyena ubani omunye? Khona umunye ngale. Akakwazi ukuhamba noma? Uyakwazi. Uyakwazi ukuhamba mfethu kodwa akakwazi ukuhamba kahle ngoba uneyinsimbi enyaweni. Udla imali abantu ababili? Yebo. Uyasebenza yena? Akasebenzi. Yeba mawuholela ukunikeza 20 rand? Nika 20 rand mfo. Uyadla ukudla? Yeah. Uyadla kodwa mfethu akadli nendlela ngoba uthatha imali yakhe. Mana umbhedo la kona nje ubuhola nje wona umbhedo wakho. Wona umbhede wakhe. Indle yakho lo mtshondolo. Yebo. Kodwa wena olethe imali lekhaya kodwa uhlala la. Yebo baba. Hey. Mina baba hayi ngoba ngidakiweza mfethu. Lethe Cha sizele enye into la ekhaya kodwa futhi sitholela enye inkinga ekhona ukuthi kune lo yantsonsa lapha mfethu. Angithi lapho ngiyanethwa. Lo baba ohlala la ekhaya ohlala noma kaSibu. Uhlala nabantu abawu2 abakhubazekile baholelwa uyena. Kodwa nje wabeholelwa uyena nansi indlu yomunye la umnikeza 20 rand mayiholile ngenyanga. Phela. Kuphela. Akabakhiphe ngisho eThekwini noma abathengele impahla. Ucabangela yena. Njalo mfethu bekuphela inyanga. Mina Manje bafona awuphumi nje uhlala endlini nje. Endlini umuntu ohole kodwa bukuhlala. buke endlini buku. Umfowabo naye lo. Uyahole umuntu ulipha imali yakhe izobali lesemshini. Buyilehla Uthi umnikeza 20 rand mayiholile. Uqinisile futhi mfethu. Uqinisile. Ukusengale umfuthu ngale umele yethu. Yazi bafo uthe ube igama lakho? Usiphamandla. Waqhina. Waqhina. Uthi akazazi nokuthi uhola malini bafo. Akazi phela uhole umfowabo nje usesibhedlela lo imali yakhe. Hayi ngeke. Namanje uholi. Futhi ubona lo omunye futhi. Nawe uzobe endlini yakhe. Asisonde bafuna njani uyaphila? Siyaphila mfowethu. Bengithi ngizoba nenkabule ngayithatha kwamanje. Umfowethu khulileka bafo. Khulileka. Phutwami. Uze Lo omunye la ngaphakathi. yaza phutwami. Yaza phutwami. Yaza phutwami. Nayo indawo ehlala kuyona. Alela kuyona. Nayo indawo ahlala kuyona. Uzathi ngadani?
Hey kuningi la. Omunye umfowabo uyayiphantela akekho kwamanje. Nangu lapho lo ngithandana naye. Oh, ikachili kahle kahle la. Kancile la ekhaya. Umuzo wodwa. Umuzo. Umuzo wodwa. Oh, umuntu nenqwa la. Nawe ukuze uhole imali bonke Nangu Oh. uyamkhipha ngisho emvulela nethi. wakho yini. Ake sipheneni ithuba ke ningasakhuluma. Usalile pha. Hayi no kule. Ngicela nithule ke manje. Uyaphila mfowethu? Uyaphila? Ngiyaphila. Ubani igama? Ubani igama lakho? Mina. Ngizwa kuthiwa uyahola. Uyahola? Uyahola impesheni? Uhola malini ngenyanga? Awazi? Cha. Awazi uhola malini? Othi ngithinte ngale nto le. Awazi uhola malini ngenyanga? Ngiyahola. Mangabe uholile ukakunike emalini ubhuti wakho? Uhola imali behole emsebenzini. Ukakunike emalini nje meholile? La sebenza khona. Uhlala lapho uhlala ngale la hlala khona ngale angithi? Kachili. Uhlala ngale kachini? Ukudla uyakuthenga ngemali oyihola ubhuti wakho? Cha. Uyenzani imali kani? Beyeka. Uyayiphuza? Uyaphuza wena? Ngiyaphuza. Uyaphuza? Hayi akaphuzi mfethu. Oh. Akaphuzi. Yo. Akaphuzi inhlobo mfethu. Amele kavuli. Imali abazali basekhona? Abasekho abazali. Ngikole ekhaya nemfuzo. Mfethu nami unyawula khona. Ubhekelelwa umfowabo lo ngale yonke into yakhe. Uthi imali yakhe. Lodla imali yakhe. Yebo baba. Amsebenzi. Emhlabeni kuthiwa uNkulunkulu singabukhuluma amanga. Uthele nje. Yona into ayihlalele lana uphuza utshwala. Wenzuzo. Angazi mhlambe ngicabanga ukuthi nama-social worker kumele angenelele kulesimo sala makuwukuthi mhlambe khona into kanjalo angazi ngoba labantu laba abazali abasenabo babili abasenabo abazali umfowabo ohola imali yabo uyiphuza utshwala abasizakali ngalutho bona lapho yabo abasizakali ngalutho abantu abanye ngicabanga ukuthi abantu bokuthi bethathe bayohlaliswe home thizeni at least la bazonakekeleka khona because ukubona umuntu okhubazekile ekulesimo ngisho nokuwashela ba akawashela ugeza makutheni wefethu cha ngicela mase ukubuza sikhuluma amanga wefethu angifuni ukukhuluma amanga phambi kwenkulunkulu yazi uyageza yini iyona impahla ayigqokayo uyageza akagezi ugeza meyakudokotela mekudokotela kuphela ngicabanga ukuthi niyezwa ke social development nanga umuntu sasa nanga umuntu ukuze ageze ukuze awashelwe ingoba naku usuke ezohamba ekadokotela mayengagulanga futhi ngeke ageze kodwa uyaholela umuntu ohola imali yakhe uyayidla uyezwa uyayidla uyiphuza utshwala uyiphuza utshwala imbhede yabo labantu sinikhombisile labantu abahola abazange nosibahola malini mayeholile umuntu unikezwa ulokhuzana unikeza u20 into thina njengohlangamide ngeke size sikwazi ukuthi simelane nayo uthi singazi ke kunini mhlawumbe kunini i-right but thina I know ayikho right ngokwethu engasize futhi lapho yeah siyacela ukuthi ikaba konje la ika F kuthiwa ika F kuphi nendawo F1 to 5 sika F4 la isikhona 148 F148 ila isikhona so siyacela ukuthi mhlawumbe ningenelele into kanjalo uma ukuthi ikhona indlela eningayenza ivumeli sethe imali sizela uma kasibuku singakhohlwa ake sihambeni sengale kuma kasibuku sobona ukuthi kuyaqhubeka yini Sbu right Uphi wena ubani uJesus
Asiyambeni. Ijacket uyihlanezele. Ngizwa la. Yeba ngizwa kuthiwa umfowenu uyakushaya. Hayi phela usengishola uma wrong phela uyakushaya. Mhlawumbe nje awungilinganisele usuke wenzeni. La wakushaya khona wawenzeni. Hayi akazi kodwa hayi. Uthe wena umfowenu uyakushaya ngithi mina wawenzeni azakushaya. Oh mama ngabe ngibhedile ukho ngiyenzile. Njengani? Egcina ukushaya wenzeni? Mhlawumbe kwasha izitsha nje kanje. Bongazwashanga izitsha ukushaya. Yeah. Ukujwayela ukushaya? Hayi njalo. Kodwa kushaya yena. Uyashaya. Mongazwashanga izitsha akave nehlala nentombi yakhe la iyazwa yona izwashi izitsha. Hayi angazi ke. Ayiwashi yona. Izwashwa yiwena. Yeah. Ekubeni bedla impesheni yakho futhi enganginikeza imali. Yeah. Ufika adla imali akaphinde kushaya ngaphezulu futhi. Yeah. Hayi come on. Ulokhu uzeni Esibhedlela. uke esibhedlela. Yeah. Iyona intombi yakhe le. Baphuza nayo. Yeah. Mabeholile nje baphuza nentombi yakhe. Yeah. Wena uthola 20 rand kuphela. Hayi bafu wehleka lento. 20 rand. Hayi ngeke. Bapheka kodwa nidle. Yeah, bapheka. Kupheka yena usisi lo. Yeah. Oh, okay. Kodwa ke izitsha ezini maningazwashaka nizobhonywa. Yeah. Ayish. Yane. Hayi bafu kulungile mfethu siyozama ukulungisela laba impesheni. Oh. Nayo futhi uzoyidla futhi umalume wakho. Ubhuti wakhe simakhele enye impesheni azoyidla futhi. Yeah. Uphazamisa ukubukela la manje. Lapho kugezwe kushiwo. Chả qua như vậy nhỉ? Cú lên chung cái in lên cùng đó là đã có thể về phi. Nah, nggak hijau. Oh, busan sus. Lokhuzana ufuna usizo ukuthi sisize lo mndeni lo yabo futhi safika ke lapha sashutha
sizama ukuvezela abantu ukuthi kunesimo esikanje futhi abantu bazama ukuthi bangenelele ngoba khona umunye ubhuti wathi yena ucela ukungenelela ngokuthi abakhele utholo abanye futhi baphosa abakuphosa sathenga igrosa kumanje bengihambisile 25 kg yabo 5 ama rice awu2 impuphu ezu2 flour o25 kg bonke lapho ngibashona ngako njalo lelokhu uzame ukuthi sizame ukuthi silekelele ebantwini abasuke beswele ngaleso sikhathi yabo so saya ke kuSibu safike sakhuluma noSibu wasitshela ukuthi uhlala nogogo wazibala ingane akahlala nazo basho ukuthi banekhaya lika J nekhaya futhi lika F kodwa lekhaya lika F uhlala uma wakhe nomuntu wakhe saya safika uma wakhe emayelwane nje ekubeni sasikhuluma nabindaba ukuthi uSibu uthi unelento une certificate but ipasa kana ngokubuka isimo sakhe ukuthi no lo muntu ufana ngabe ukhola impesheni sayisithi no sizofika namhlanje sizobathatha ugogo watshelwa naye ukuthi sizoza kobathatha ngoba ugogo wakhuluma indaba ukuthi wayenze ID but ihlezi lapha ya ihlele wathi ihlezi eChaswell qamba manga awuqala ulani zokulandisa mina akazayilande mesho wakho njalo athi akazayilande okunye futhi kwaphinde kwathinta kakhulu abantu ukuthi ugogo angazi waye elokhuzeni eChaswell wareyishwa warawara yes iyabakhulu kakhulu nawo leyo kodwa okukhulu kakhulu njengamanje ukuthi lesi sifunde benzele ama-ID siye kudokotela kodokotela masisimtholile ozozama indlela ukuthi enzele uSibu incwadi ukuze ezokwazi ukuthi masiyisakasasantwana ifike iphase mhlawumbe akwazi ukuthi ahole so masibuza ukuthi ngoba nithi nekhaya kaJ but why nihlala endaweni kanje ngoba le ndawo abahlala kuyona hayi akuyona indawo yokuhlala umuntu mfethu wena sisuwubani kulomndeni mina ukame wena no mina ngizalo yena lo ngowesibili bomdala washona bese ngilani wena lo ingane wa92 kuDisemba uma kasibuka mina ngumamkhulu wami nganoma ususilindele istory sami hayi ngicela ungiphi istory sabo ukuthi nje bahlala yini eyenza bahlale ngalo nisuka hapi la nisuka khona nize nibe la eMlazi nje sonke istory kuba kwabo la umfowabo lo umfowabo ba umfowabo wakhe oh nangi endlini kumama nobaba kuhluka noma oh kulamalabana ngabe angithi malume malume wethu oh okay istory salaba ngifuna nje ukuchazela kabi ngifuna sibe uthi ma wenza into entone level eclean yes yabona laba yes baphuma kwesami isandla nami ngaphuma kwesabo why because impilo abayiphilayo laba angiyangikwazi ukuthi uma wakho benoko ubona kunje uye lo ubona kunje lapha na ubona nalezi ingane zinje uye uma wakho so ke mina angihamselana lento abayenza lo muzi abahlala kuwona lapha kaJi ulo wayiqome khona uma wakho wayiqome wayiqome khona bamlandela lo nawe sebaqoma ngayo naye wasakha lo yamjondolo wakhe lo lapha engwaziyo lana ikabala la ikubo kalo oh le indlu yami kubo kalo ila kaForum mina le indlu yami engiyakhe last year yeah ngathi mangithi ngiyangenelela mina kulapha kathiwa mina ngifuna ukudla imali yabo yabo le nto la endlini mina kade ngisebenza ngisakumasho samisiwe nemsebenzini because siyamuva ngathi mangithi ngifuna ukubenzela izinto lo nalo bethi mina ngoba ngizalanga ngifuna ukudla imali yalaba ngithi ngoba lungisela ndaba ama-ID bathi ufuna ukudla imali bathi mina ngamzamela lo ID i-ID kalo ima okay i-ID kalo izinto zalo zirongo ukuthi wayishaya ephuzile i-ID so emangithi mina ngiyazama i-ID kalo ibhala u72 mina 66 mina ngowa 72 manje
cabanga wena uyakuzala kodwa uwase. Yabona mangifika mangithi ngoba lo ID ngiyenza ngayo uma singcwabisana. Wakhe ukuthi mase shonile. Ngayenza khona kunjalo ngaqama ngathi usisi wami. Mina kulapha angifuni ukungena kakhulu ukubona because mina bathi ngidla imali ngifuna ukwenza kubezela izinto ngoba ngifuna imali yabo yokuthi ngikhokhele zonke lezi zinto lezi nazi ingane zabo ziyazi ngase ngikhetha ukuthi mina ngiphume ngaphuma yabonje bangiphume kanje mina angiphusi hayibo yabo nje fanele ngabe mina nje mawubheka lo buka mina nomehluko omkhulu kakhulu khulu ingane le ngimdala mina ngifuna lithi maniqala sithi ngiyabonga ngiyazi ukuthi wena okwenzile ngiyabonga isolation kade ngikhuluma naye ekseni ngizwe magri lempilo eniphilayo niyibona ukuthi right yini manje sizinjoba behlala lapha ezantsi bahlala ngokuthanda kwabo lapha ukuthanda kwabo kahle kahle bamukelekile ayike lana angifunda uqamba la ngebe sakwazi la ngebe sakwazi kanjani la ngebe sakwazi because kujwele awuthule kanjani thula ugcwele sisi kanjani thula futhi la kunalokho ukuthi kuningi kakhulu okusekwenzekile la kwamina ngila kwamina amdona ngidinge kwakona la mina kwami uqobo senginkando yami ngakha ngintando yami ukuthi nami ngiklaza ngakha so ngize ngibathathe beze la ngoba because ayikho indawo barathi nje belapha makukhona okwenzeka la fanele kwenzeke khona lapha because ngeke ngize ngithabeze la because it's too much like I am mfethu kunento zakhona kunabantu abasha yabo ngizi yakhe lana kwafanele nami ngisebenzise ikhanda lami ukuze imjondolo yami izifike lo mfo lo kuthiwa usibu isikole akasasifuni usibu esikoleni izonke nje ngizozisho nje zonke ingane zabo ziyahluleka isikole ziyahluleka kodwa thiwa webaba into mawufuna into yakho yenza iba street nawe yes yeah ngeke ukuthi ingane zenze izinto zimbone unine nje ngeke ukuthi ingane mayithi namhlanje ayifuna ukuya esikoleni ungayitshela ukuthi ayi esikoleni izohlala ngeke ngade ngeke ngavakasha kusa right yes kunengane yipi le kubani ngafike ngamgqubuza ekseni ngamgqubuza engafuni ukuya esikoleni ngamgqubuza ngathi ngihamba ntambama babe ngasangithuki uthukelwa bengithuka ukuthi ngishaya ingane yawo because uboye ngingafuni ke esikoleni ngathi ngathi ngeke ihlale nami phela ngivakashile mina umsobo lesithathu namhlanje fanele uye esikoleni bangithuka ngambiza ngayo yonke inhlamba bayithatha hayibo ubani yena golaba ngiconsila uye ubani yena manje siza ungitshele njengoba behlala lapha na kule yandlu Nkosi yami hey mina ngokwami I don't have nanginandaba mina ngifuna umntwana angamsebenzi anginandaba nalapha mina ngilinda ukuthi icisha amehlo la bese ngiyaqeda phela emva lokho uzoyibonela nawe nezingane zakho yazi into engenza ngingamkhipha ngisho uma singabisane nangu ngafaka mina naye because mfethu angisebenzi mina manje ngase ngisi half yezwa lonto ngathi bo half because nama ngisebenzi wahambe ethe okay fine emva lokho wacwila ayangambizange zamfonela okwanginika kanye 200 ngakhokha lalela ngiyakhokha mina for how many years mhlambe ngithi about mhlambe manje mhlambe ukudlala mhlambe ngithi mhlambe 30 years angikaze ngifune ngithi 10 rand ngangithi mangiqala ngofuna ngathi ngifuna ukudla imali yakhe so ngase ngiyamkhipha nezingane zakhe ngifuna ungizwe ngishiya yena owakubi ugogo uthi wasenquthu ugogo wasenquthu nangomaziyo mfana wasenquthu uMagri angazi ke binesigodo wami mina ngazi Wandindini. Ayisensekwini. Sensekwini kodwa manje. Angikaze ngiye mina. Wahlatshwayo. Wahlatshwayo. Yeah. Wena malume uzalwa kanjani nogogo? Uzothi ukuzalana nje kwelamano mama. Hayi ngabese ngakhesa isandla le namhlanje. Bongakwazi. Cha lento le bengayazi lento yonke lento mina. Hayi into uyabona lo ufika izolo engadiyaki wenyama cardboard ayikho inhlamba ngangithukanga ngayo. Efika la izolo ufike la ngabo kwara 210 bengilungisela ukuya esontweni. Ngibona yehlala. Mina mayifika la fanele ngibeka amanzi ngenze short ushiye egezela njoba umbone nje. Mhlambe la mhla umfica ngaliyo khala endlela yombona ngayo.
ngendlela afika ngqole ngahlala la kusofa wami mhlele ngimtshela yeke ungene la endlini ungagezanga ugeza ugcina la ahambe inyanga yonke abuya azophinda azogeza la izolo mfethu uyabona khona into ukuthi kufanele bona ukuthi bayajabula benami mina into eziningi mfethu angizenzi kodwa ngendlela bona abangitreata ngayo ebantwini ngisho abantu bala ekhaya nabangithuka ngabo laba bathi angibanaki ungabanaki ngizobenzani kwabahlule Ngiqalekela ugwalo. bahlule Safuna nokusebenza. kuze kwahle yabamanje kuhluleke ngisho kuhlule ngisho ingane zakhe ubo Ugwaye wani lokho manje? Uphethe nje nangu. ile nto engeke ngisho kodwa Kunje sizokhuluma nawe yabona mami kunjena uyena uma wakhe ubona noma Greek kunje Imake ukuthiwa ikhansela lake lazama ukubalekelela. angazi namakhansela Sibu ufuna sikhulume iqiniso phela ikhansela la. yabo manje fanele khuluma yonke into ikhansela lazama ukunisiza ngithi. Akaze ningivezele kodwa lokho nini. Akaze ningivezele ukuthi ikhansela lake lazama. ikhansela lake Ikhansela langale niyalazi nini ikhansela langale. Ikhansela lake lanisiza ngale. La niyeke endleleni ngoba ngazi nenzani nakhona noronge nawe wenza abanike. Nginamanga yini ukuthi ikhansela lake leza. Selake lafika. Akaze ningitshele kodwa nina wayi ngingitshela. Ukuthi abantu bayanisiza nina kodwa nina inini nenzoro. Lake lanisiza ikhansela. Ikhansela mina lingifonelile angithi ikhansela mina ngakhuluma lapha ngathi mina kwenzeka kanjani ukuthi endaweni kanje kube nabantu abahlupheka ngalolu hlobo kodwa kube nekhansela. Ikhansela langifonela. Lathi ikhansela liphatheka kambi ukuzwa kuthiwa lekeleli. Lo mndeni liyawazi andilikela zama ukusiza. Kodwa lo mndeni wakhombisa ukungafuni ukusizakala. yabona nje mfethu engizokutshela kona mina ngifuna ukuthi nje Angitshelanga. ngisho noma ingafika ku TV le ndaba uyabona mina lo mndeni lo wami lo enginawo lo one usibu ugogo wabo uma wabo aphile ilezi ezinye ingane Zingakhi ingane zabo? u6 192 nengane ezo6. 6 wengane everybody's different fight oba abahlukene both 6 Le ngane uzisiza ngani uma wazi? angazi Wonda ba. angazi Mina ngifiki mana wesisi. Mina ngifikile ngale nabe ngekho lutho ngishibhode lokuphela lutho. Ubonda ngani? Ngokubabona ngamehlo. uyabona inkinga yakhe ke mfethu ikona lokho esikhatha naye ngoba mina ngiye ngithi mangithi ngikhuluma naye abe nomlomo mina bese ngiyamshaya ngivese ngiqade nje kanjalo Namanje ushayiwe umlomo wakho ulimele ushayiwe nganje ushawa umuntu wakhe. amadoda akhe oyakhe into la mfethu into la angifundi ukudlala ngawo yabo kunje nangu Ngenzeni mina? kuima Ngidake. hlala phansi kuyashuthi Nginje kunje mina. akanasi isikole ima Mana wegogo angithi wena kunje. uza naye ubuko. Nginamanga lapha. Ngiphuza nami mina Hayi ngicela ukubuza nje ukuthi awuphuzi naye. mina ngiphuzela Awuphuzi akwazi ukuphuza nobuko. Ngihlale kanje ngiphuze. mangifika kwa Anikaze nihlale nophuza makukhona utshwala. Gogo mina ngicela ukuthi nje yebo makuthi niyaphuza Ngithi naye. yebo. Niyaphuza. Yebo. Kuyini ke lokho akubona ukuyona ingane yakho le ukuthi bahlala nawe uphuze nawe utshwala. Mangifika iphuza Akumele ukuthi uhlale nawe uphuze nawe utshwala ingane yakho uyizala. yaxolisa baba. Yabona ukuthi uqinisile ugogo uqinisile usisi ukuthi ngempela wona ingane. kunje Wona wena ubo. mina ngihlala ngimtshela Iqiniso le. mina buti yabo magri ngihleze ngimtshela ngithi mina magri ngokhuluma ngisho usulele ngiyabona mfethu ngihlele kade ngimtshela izolo ngithi mina ngifuna ukuthi uma masethule bese ngilokho ngithula ngokhuluma ngisheselele eboxini ngithi kunje nje wena ngoba ushiya ingane lezi ushiya nalo ngoba lo akakwazi ukufundisa wena omenze kanje ubo Hayi umonile. Bese kade kunodadewethu kodwa kade kunodadewethu ngimlamayo Ogcina lokho ufanele. kade kunodadewethu engimdala engimlamayo naye washonisa yena lo bedla nawe uGavini bamba bopheka naye musu kamamba wangcwatsha ngamtshela ngathi bajaha ukuthi wayephuza nawe uGavini. hawe ma yabona lo Ungaphuza nengane yakho. yabona lo bambe upheka naye Ngangupheka kwanaye yini akazange ngize ngimphuzise. lalela ngafika mina yabona lo mina ngifuna ukuhlala phansi kuyashusha kuyasatshazwa la ngithi ufuna ukufuna izinto zakho abantu bakwazi ngenye indlela manje base kuvela amaqiniso phela musukubalela. fanele avele Anisitshelanga phela amaqiniso gogo nini. yabona namhlanje Nina naveza side lokuhlupheka elikhulu. Anikuveza ukuthi ninayo umuntu onganilekelela kodwa anifuni ukuzwa. Anifuni nokusondela futhi. Angicabangi futhi bara yabona nje ba right belapha kilento kade ngisho mfethu ngithi yabona kunento okuyibona ukuthi yabole akuyona yami le
Nosibu nawe sibuka ngithi nawe lapha nakuthiwa niyavalelana lapha nibhema iglue nibhema ubenzina lapha. Uyabona Kodwa ungitshelanga lokho. kade ngikhuluma ngimtshela Awukhulumanga lokho ngamtshela mhla efikile uMagri ngase ngithuka isimanga ukuthi lezi ngane nibhizi nizenza muhle kumina. Mina ngifuna ukunilekelela ngoba ngifuna ukunilekelela ngesihle futhi. Yabo akho umuntu ongikhombeka esibhamu mina ukuthi akenisize but ngenisiza ngoba ngibuka inhlupheko kodwa nina nizongiqambela amanga ukuthi ubheme ama drugs wenzani anginankinga yabo yonke into esengiyenzile from enhlizweni yami nabantu abangilekelelile from enhlizweni yabo ngoba babona inhlupheko senze uyigrosa lapha yonke into ikhona but nithatha imali ya parafini noyibhema nithatha imali ya parafini noyibhema niyekile isikole anifundi niyalibona kini ukuthi njani nangogokwenu niyambona uma wena ukuthi unjani kodwa futhi anifundi kunabantu abahamba ngama-wheelchair abagqoka amajazi behamba ngama-wheelchair uhamba ngenduku uyakwazi ukuwalka from point A to point B but awufundi angimbe kucala mina u-Antweni hayi mina ngisho iphoyisa ngatshela mina ngithi angikwazi ukumbe kucala uyazaba uzamile kodwa ukhulekile hayi ngizamile ngokuthi umuntu ngimbonise mina bengihlala nangu lo uyazi yabo lo uyena ngeke ngikhuluma ngithi aphiwe mani kanje mfethu yini ningashintshi shintshisana uma wena uthi uaphiwe wayeka isikole ngoba ingane zimbiza ngasilolene ungayeka isikole uyeke ukuthiwa wesilolene hayibo kanjani uyaphila asafundi akasafundi aphile wayeka isikole for what ayikho lonto musuqamba manje wena ufika la ugcina kumina wathi wena awuya usuku esikoleni nivalile ngikubuza anani yini inkinga ungathiwa sizowana into ithi unengane eziwu-6 nazo le ngane eziwu-6 futhi awuzinani wena wagcina kabani wagcina ka-3 bafowethu hayi mina mfethu ngiright siyawisa lesi sihlalo ngizizwa ngiphelelwa uthando nasi isihlalo ngala ngathi ngiphelelwa uthando ngena ngala uma ngase namhlanje kuthiwe ngoba leya ndawo laphana ikude kakhulu kezansi ukhona umuntu othi labantu laba angabatholela indawo ngajabula ethi hayi uma kuthiwa ngibatholela indawo mhlawumbe noma ilinga komgababa hawe manga beku right ukuze bakhelwe lo 2 room engabe 3 room bakwazi ukuhlala khona bese athatha nalo ahambe naye ngeke azasale phela labantu nje basebejwayele lokishi kanjena nje hayi balungile bayobuya ngenyawo yabona lo uthi umfowabo kalo efike ngemoto i-truck imoto umalume ithi nini uJuly uJuly ima wawungeke uthutha wona yikho ngihlele ngitshela ngithi ima ngifuna wefa lo uma evuma ngicwa ima nilithuba phela uma umfowabo bezomlanda ngemoto wayezolanda impahla wathi sisingene emotini siye ekhaya wathi kubo bayamfuna beyofuna ukumlungisela i-ID lo wathi sile khuleka wathi eve khona uyoletha noma yini ngani yami ngoba ngiyakubona ukuthi awusebenza kodwa ngiyamthatha usisi imoto yami njengemoto yakho wahayiza lonke igceke engafuna ukuhamba Mango uyakhumbula pholo basikhuluma nawe lapha ezansi ngithi mina yini ebangela ungayinquthu wathi wena imali awunayo lalela imoto isifike sakwazi ukuthi indaba oqala ngayilokhu sekuphelisa ngamanga eke amanga phela into yokukhuluma lapho ke ngena ke emotini sengizama ukuthi ngibone ukuthi yini ehlanga wahayiza wagcwala igceke lonke wahayiza lapho wayikhona umalume kuthiwa akayimala ebezomthatha bemusa kuwo wathi imali awunayo yokuyimuthi ngabe uyayo walanda mahala mama ave ngithanda yabona nje mina senengisiza ningakheli nenzele i-ID yakhe ihambe ulungisa ukuthi ahole nga-right bese yahola bese yaphuma-ke empilweni yami yabo mase behola nalo bese ndibathatha ngempela baphume empilweni ngoba ukufika kwakhe la mhlawumbe ngalo mase kuthiwa uyafika la angathiwa mhlawumbe sengidlile imali yakhe bese ndiyabathatha nje mayihola nibathathe nibabuze futhi noma ngabakhela lapho komgababo ba-right angangelile kodwa mina hey yazini mhlawumbe sisicela ukuhamba nabo ngoba indaba ye-ID yakho ukuthi ithini ngoba befuna siqale silande yona kuqala iphi i-ID yakhe uthi uthe ise okay angithi gogo uthi wayishaya ngithi ikhona sibo yiko ikhona imali emotweni gogo wayishaya ngithi i-ID wathi mina wayishaya ilapha ya ikhona semkhona imake leyathi wayishaya athi lapha yayishashwe angiyazi ayikho lento
lalela yabo mayifuna imali ke kumina besathi mina kamandi yami ngifuna kola ID ngisilalela alikho indiye ningakushayela iID wena wakangcoba indiye la kandi sibanga lokho nje ukuthi unamanga uthi mina wayilungisi iID ayikho lona usuzaba yazi imanje nasiconfuse manje yabo mina ngazothi njengoba ngizokulandela ulanda iID yakho lapha eThasweni ngoba wathi mina wenze iID yaba neminyaka emincane waqala phansi wenze yesibili neyesibili akakayilanda shoda ngemali ikephe yenye esibili Athuka ithatha wena sibu. abona ke manje silahlekile ayikho mfethu wathi wena gogo ayikho yodwa unamanga wathi dinga ukuyolanda ayikho lodwa yabo le into yahlale ngishaya ngobhakayo mina mayifuna imali yami la asiyolanda idinga iSlide yes imali le khona iID ithi neminyaka emingaki 66 angithi mina ngino 72 mina ngazala ngo 72 July 21 yena wa 62 ngathi mangiyokwenza imasingcwabisana ngathi mangiqamba ngikhuluma nosisi ngathi yazi umami lo ngathi yakhamba ngathi lalela mfethu enza ngendlela ozokwenza ngayo because akukho engizoza makuthiwa uyacisha manje ngizokwenza njani futhi kumele kulungise le ID yakho please mfethu ngiyacela mfethu ngicela nje mangabe ngingenzeka kodwa ngenzeka angazi awuthi kodwa ngibheke la ukuthi mhlawumbe Unshuthi. athi 59 ngalapha kana ngisho usisi lo mhlawumbe no 72 manje uno 72 years iphi imali ngiyohola wena iphi imali uholile Jesus. nginganyakaza ngize ngalapho sisi sengingeza ngalapho sekungishoko anizoshintsha la ngithi ngingeza yini ngalapho manje suka le mlazi kulabantu lo le ndaba lo wagogo lo haya imali ngeke labantu bathi bengasafuze ngisho ugogo lona into yakhe ithi angijakumba ukuthi bekumele alande iID yakhe hayi amanga la ukuthi ne-ID ayenzile lapha mase silandela kahle indaba yakhe ngathi ayikho lonto le into ekhona ithi iID ekhona iID le eneminyaka emincane angazi noma kumele siqale phansi simenzele eyangempela angazi ngiseduze kwakhe la ngicela ngiboleke iID yakho iID kagogo lana iID number yakhe ithi 66 0 angizwa sorry sis nangula kahle sisihlala phansi 60 ngicela ubhale lapho 66 0304 0304 10 86 088 yes yeah ngicela ukufona ngekhadi engineshow ukuthi ngine-airtime ngoba leli ngenzeka singamukelana ngimlethe kusasa hayi no akunankinga ngokuthi kusasa but bengimtholile noma kamfana uma kamfana ukhona nomfana ukhona futhi mangize nabo kusasa ngoba manje uma kamfana ngimthole kanzima nje inkinga ngimthole kanzima kusasa kuzobe ngamtholi isidala ngivale ngibuyele kwena all right Jawuyani asebeyifake masebedalile
uzongisola vele wasazongisa ukuthi ngizongisola nosuku uzongisola ngahamba ngokuqala Uyirape usibu. uhlungu Irape le. Usho kanjalo uthi rape le. Yabona ngitshela Igama elithini le? njengoba ngikutshela nje ukuthi ilanguage ayimnandi. Igama elithini le? Kunjena. Ngcono bani mina ngifuna ukuthi wangimubi. Wami iqiniso ngiyalibeka. Igama elithini le ukuthi ingane ungathi uma ukhuluma nawe uthi rape le. Uchaza ukuthini methi rape waresho. Mina elingiphatha kambi lokuthi akhomba usibu wami bize ngerape ukuthi uyirape. Igama lini le? Uma wangitshela ukuthi ngikwazi ukuphila 14. Rape ba. Ubaba uyamazi sesi. Yabo nje umuntu engimazi baba lo ulanqa. Akwaba lelo 5 angibazi futhi angifuna ngihlangana. Angeni lapho. Umuntu engimazi baba wakhe lo hlezi lapha eduze kwakho ule ndoda le. Ukhalelani uba? Dawo utshwala nje. Gqilazi. Bakithi kunezale juice engigodli. Uyabona yabo ngikuthetha. Mina ubaba engayo umuntu engimazi ulo lethu zakhe. Ngiyamazi ke bakithi. Owakhona. Ngimdala waMeyi mina waDisemba. Ngozi ngimdala kuna waMeyi waDisemba. Sala ngonyaka wodwa ke kodwa. Manje lana ke. Hayi. Sisemlazi njengamanje sika J if I'm not mistaken sika J eMlazi sibena nkulumo ke la anti kasibula mana noma kasibula vakashela ufike mayoyana elile udaba beqile bafika kizokwazi ukuthi kwanisa wathi kodwa ke ngoba ingane yakhe yambekezelela phana yamgezisa so njengamanje siyahamba siyofeza isingeni njengamanje ukuthi siyokwazi ukuthi senzele usibuyi ID khona siphinde futhi ngokunjalo senzele ukusebenzisa ukukhe ID yakhe ukuthi kube iminyaka yakhe yangempela nodle iminyaka le abalukuze abamnikeza yona so sisuke eMlazi njengamanje sihamba siyemngeni ukuthi indaba zama ID bese kugcineni kosuku kumele bathole impesheni labantu labo yabo kubeka kuya phambili so sesiyabona ukuthi senza njani so njengamanje sisaya emngeni siyambeni. Sihambile namhlanje saya eHome Affairs safika eHome Affairs basenzela ama-ID basenzela i-ID kaSibu basenzela i-ID kaAphiwe Aphiwe umfowabo uSibu balamana uSibu beno-Aphiwe basenzela ama-ID yabo nawo amaphepha amaphepha obufakazi mhlambe nisibonile silapha emngeni Home Affairs basenzela ama-IDs si-safe manje ngakuma-ID ekagogo bathe bazoyenza mangabe sena-60 uzoba no-60 ngonyaka ozayo so ngicabanga ukuthi nempesheni zokuqala ukuyihola ngonyaka ozayo but abafowethu laba sebenama-ID umfowethu uAphiwe usiyekile isikole benza ugrade 9
wasiyeka isikole. Ayikho into emgqugquzelayo vele ukuthi akafunde, bayihlalela bodwa. So sikhulumile naye ukuthi niyo akaphindele esikoleni. So akusekho lula njengamanje October sekumele aqale phansi ngonyaka ozayo. But uSibu ukuthi simenzele impesheni udinga ukuthi aqale athole i-ID ibe ngakuyena ebese siqale ke manje sikhulume nodokotela othize ukuze sikwazi ukuthi amenzele incwadi ukuthi aqale athole lokhuzana impesheni. Ugogo ke vele obviously ngeke kusenzeka kulonyaka ukuthi athole impesheni kuze kwenzeke ngonyaka ozayo. So ngonyaka ozayo bazobenzela i-ID ngoba i-ID yakhe ile endala iloko kudala oku-green. So bazomenzela ilokhuzana i-card next year bese aqale ke naye bamlungisele nempesheni akwazi ukuthi ahole impesheni. Siyabonga kakhulu ebantwini abaxhasile ngoba likhona usizo silitholile, siyabonga kakhulu. Bayadla basuthi manje I'm sure basayopheka futhi badle ne. So siyabonga kakhulu. Ukuqhubeka kuya phambili mawukuthi mhlambe ukhona umuntu ofisa ukulekelela izandla ivuliwe. Thina sizozama indlela ukuthi siphinde futhi siqhumane naBhathi ngolosihlanu siyoyilanda i-ID namhlanje losingaki umsombuluko ngolosihlanu siyahamba siyolanda ama-ID bathi azobe se-right in 4 days. So okusho ukuthi ngosuku lesi-5 futhi kumele sibe sizama indlela yokuhlanganisa ukuthi uSibu ahole sithole udokotela ozomnikeza incwadi sibe sihlanganisa indaba yakasasa sibone ukuthi kwenzakalani ukuqhubeka kuya phambili. Otherwise siyabonga kakhulu ebantwini abasupportile. Siyabonga futhi nasebantwini abasazosupporta isimo siyabonga futhi kakhulu nalaphana kwabase Home Affairs bafethu siyabonga kakhulu emngeni kwabase Home Affairs izandla lidlula ikhanda nikwazile ukusisiza nje ngokukhulu ukuphazima kwasabe sesizakele siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu futhi nakwi even ayisho ngelinye ilanga mhlawumbe sisazophinde sihlangane futhi nekhansela lelala kule ward lithi lathi masibuya lobe selikhona. So nalo futhi liyafisa ukuthi lokhuze likhulume okusenhlizweni kulona ngoba kuningi. Sibonge futhi nosisi uAntweni uAnba uMamkhulu Sli usivulela amanye ama-page kuMamkhulu Sli elinye sister nje nolaka kabi isivulelile nje ama-page athize yabo. So siyabonga kakhulu siyathobeka kakhulu siyacela futhi mawukuthi niyafisa uphinde nilekelele ukhona omunye umfowethu futhi wakandlovu othe uzolekelela ngendlu but siyavumelana nabo ukuthi bangasuka kule ndawo baye kwenye indawo bathi abanankinga naloko because le ndawo abahlala kuyona isamjondoyana like and that is why uthola ukuthi bawuvanzi benza yonke into kanti endaweni ezinomthetho ke bazibayenze le nto abayenzayo. Umuntu uhlala endlini bengahlala endlini ahamba odlala ibhola jime azikho indaba zezidakamizwe emakhaya. So ngiyacabanga ukuthi mhlambe kukhona ukusizakala okuzoba khona ukuqhubeka kuya phambili. Siyabonga kakhulu. Sanibonani, namhlanje sihamba nembumba MCC abafuthi beyithuthuthu. Sihamba nabo namhlanje bafuna ukuyobheka lapha indawo ngoba inhloso enkulu kakhulu abayafisa ukuthi bayenze bafisa ukwakhela la oSibu nogogo wakhe indlu okuyinto esishayela izandla kakhulu. So yibona abafowethu laba bahamba ngeemoto ezinkulu lapha nezithuthuthu. Kuthiwa ke sihambe siyobona ukuthi ihamba kanjani. So njengamanje siyahamba siyakhona baphethe nezinto ezikhala kahle ka sihamba uyobona lapha.
lento ke oyisebenzisayo ke manje uyenza njani ngoba mina ngikhuluma so uyishiye manje kuzokwenzeka ngoba nje sifikele thina kanje manje sishiye izinto ezibalulekile asibona abantu abahamba bekhanda sisiza umuntu ofuna usizo asinayo imali nathi asinamali asinalutho sifana nawe kodwa into esifisayo ukuthi umuntu wakithi omnyama abanezinto eziningi abangazenza ufuna kuvuke emaqandeni una 24 unenhlashe enkulu ukuthi ube semaphethelweni yithe namaphethelo amaphethelo la kodwa sikwazi ukuthi sifinyelele kuwo so lokho kufanele ukwenza ukuthi nomuntu ongalitholile isizo acabanga ukuthi should nakimele size usizo ngoba ma wena uphinde lodakeni sekukhipha azosiphelela amandla ngoba nathi la sothola asiqhafayo okunye futhi nawe lokhu okusikwenzayo nathi sayishisa nawe ufuna ukufana nathi uhamba unike abanye yabona kodwa hayi ukuthi siyigwini nathi sakhishwa entweni enje savuma ukuthi into ethize siyayiyeka usela siyabiyeka izinto ezidala isikole ngasiqala ngimdala safunda namanje ngibona ukuthi njani safunda manje wena usemncane yabona singabeke ukuthi ke sithela amanzi ke emhlane wedala yazi uchaza ukuthini lo enye into mnganami ubhuti mara bomama agency sibe against njengoba bekhuluma kanje mina ngiyibuka njengenhlanhla kuwena ukuthi bafice wena kwavela ukuthi wena omdala so usuka manje sithathele wena isinqumo ukuthi uyangakephi angithi usholo wena ukuthi uyafisa ukwenzani wenzeni mesimla siseThekwini kune South Coast kune North Coast onyukayo mhlambe sithi uye eMaritzburg owehlayo ePotchefstroom so uyadecide ukuthi uhamba yiphi indlela uma ufuna ukuya eMaritzburg ngeke ushone ngasesiphini uyoshona le koScotland angithi yabo obani uyanyuka asisho uzofika nini kodwa kubalekile hamba endleleni lezi zinto lezoyidlala izona ezikushonisa wrong direction yabo ngoba uzofika nje umuntu athi ufuna umsebenzi ngiyokufaka emsebenzini lapho umsebenzi ufuna uhlale phansi usebenze uhleli phansi olithi fanda ukuthi ukufixa wena uhayi athi yakukhulumisa akakwazi ukuhamba nawe udakwele into edle ususele kunjalo yabo kunjalo yabona nje bamndebele le ndaba oyishoyo ngase kuthiwa mina manje ngiyaqala angangibopha uhulumeni ngoba ufike qala ufike ukuthatha igazi uyazi leyo umchamo nje uchamayo ngeke ukudabule awukho umsebenzi ozowenza ungathathiwe igazi ngoba umuntu ofuna ukuthi uyosebenza lapha ufuna umuntu ophilayo hayi umuntu obhema ibenzini ophuza utshwala noma kuthiwa sukuthola kodwa uma usenza lento le ungafika emsebenzini ungawutholi umsebenzi nokuthanda nje ndoda yamadoda uhlala eduze komfula ungahamba uyokha manje la uwathi le ngubo oyigqokile kodwa uyicabanga ukuthi even endlini ngaphakathi ayibona yodwa into clean la ngaphakathi kazohlala eduze komfula le ngubo lezi u3 days mina ngiyakupha u3 days so buya zeyinyiki hayi ngeke asenza manje yabo ngoba manje angimazi ukuthi uyenza phela ivaphi bhuti ungathathi isimo oqhamukele kusona isimo sishintsha wena yabo lonto akubo wena oshintsha yonke lento nomdala ngisho uma wakho athi ha kube yena othukayo yabo na ungathathi leso simo ufuna ukuhamba kusona unebhadi ngonengane ezikulandelayo yabo okwenza kahle kwabo kuzothelela kulabo lo uzokwenza kahle kakhulu yena bese kusa wena lento iyathelelana ingakho sizama ukuncika kubantu abaright ukuze soba right yabo kodwa mengihleli la ngaphansi kwesikhathi sikhuluma umbhedo nabantu liyashona ilanga yikho into ozoyithola nenengqondo nakusasa kuzobe yilokho nakusasa kube yilokho so ungagive up asikuthethisi nesekubuka siyakwakha sakubuyele ekubeni namanje ube khulube endo mase una 24 hayi mhlawumbe usunene izingane
Oh, isikhathi kingi. Ubona amakhulu ezekudala. Yeah. Fanele aqala clean khona. Clean la, masifika la sibone ukuthi noma kunje kodwa kuqoqiwe nje. Clean. Kwavela ungene nje la ngathi uyikalele ukuthi ukhona kula akekho nana. Yabona. Inkinga amalungu akwazi ukwenza icebo. Akwazi Yenza lokho ina la ngaphakathi ke. Nawu ukubonakala umjezo ngibona. But la ngaphakathi sisangena khona sibone. Konje ngofisa indabakhala nayo bakhala ngokuwena siyafika lo ngithatha into imali enkulu zoyibeka la ngifika la ngafika ngathetha ngithathela bona ungcola lo namhlanje ngiyabuya futhi kusenjalo inyoni ebhedana awukhumbuli ngathetha kusenjalo manje siyathetha sobuya futhi sokubheka Hayi yabona sabuya kusangiye kodwa sizokhathala manje ingane wena njengoba bangazi kuyithola ngoba awukho ready yakho nathi yabona njengoba sekuthiwa manje kuyenzeka sixovuda siyakhala kuzobuya kunje yabona abathi ukuthi uyafika kumishe endlini siyazozwa ngayo faneleyo ukhathala cabanga ukuthi umnyango oqala nje umnyango oqala nje abathengisi exactly a proper yabona bese-ke kube umuntu ozokuthi clean eqondile waphela labantu abakhondondola ngithi bavele baqhamuke necala lonke futhi sebelaphile yabo kulula ukukhisa into kanye nokukhisa iblocks na 1 ngafika nini lonto kuhlala bala wena bayigama ka kuhlala bala malume wena omdala umuzi wakhe malume makhelwane sewena uba umalume ngikuwahlobene hayi umalume naye ngelanga kufeseke simbone kufeseke simbone umalume ngoba phela yena usufuna ngijabuleke indawo ukuzelele lo bhuti wose umalume washe sanibonani babunzama lo ubizwa ngo DJ qhamuka eqembini lembumba MCC kunodaba la esilitholile ngumfowethu igama la uMaqumbane safike sathola isimo la esingesihle ugogo uhlala nabazukulu endaweni efana nalesi semesingena ngaphakathi sathola ukuthi hayi isimo asisihle asiculisa impela kusiyindawo engahlala umuntu kodwa ke sase siyazama siyiqembu lembumbu ukuthi ke kube khona esibaphathela kona ukuze bakwazi ukuthi balale bembathile noma nathi singenako okuningi kodwa sithe ake sizame izingane zesime sibona ilala embathile nawo balale bembathile sabatholela nezingubo kodwa siyafisa ukuthi ke futhi siphinde sibuye kube khona esizokwenza okuzodala ukuthi bahlale endlini engani engangena amanzi la ngaphakathi sazobona isimo ukuthi sihamba kanjani ukhona ke usisi la okwazile ukuthi athinte wayese uyena umuntu esocela usasimonithele bona ngoba bayingane nesimo sikagogo futhi uyathanda ukuthi abe umuntu onamanzi ampunjwana basingamficanga nje siyabonga